ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu siyafana nje ungishopha ungihlukumisa ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi liyani izulu la. Hey. Simbonile umngcwabo bese ilandile imoto njengezinye inyanga eziphabanila nje imoto. Hayi no siyajabula. Ngoba liyanetha ishone ngaphakathi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingo-MC Pholobaso Andile wakwa Ngcobo. Njengalesi sikhathi sikubingelela kumabona kude wakho iSiyaviva TV1 sinxusa wonke umuntu obukelayo ukuthi asupporte ngokuthi enze sure ukuthi naye wenza sure ukuthi uyasubscribe futhi uyalifafaza livangelo ukuthi abantu mabasubscribe on Siyaviva TV1. And please don't forget to touch that bell thinta leya nsimbi leya so that each and every time makhona video si-uploadayo uzokwazi ukuthi unotify. Osukunikele namhlanje eNingizimu Afrika singanyelwe okuhle kodwa ngoba udokotela uMngcwabo uyahlehla uthe ukuba khona abakhe eThekwini ukhomba ukuthi nasendlini zomabona kude wakho ayithole engaphakathi khona. Lokho kusho ke kuthina inhlanhla enkulu ukuthi sikwazi ukukhulumisana naye osukela namhlanje. Mhlambe dokotela manje siye phambili kakhulu asikuphi ithuba lokuthi ubingelele abathandi bakho kanye nababukeli beSiyaviva TV1. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiyabingelela kakhulu kubabukeli nakubalandeli baka dokotela uMngcwabo uyahlehla. Hayi ngiphakathi namhlanje ngisendlini zikaSiyaviva online radio and Siyaviva TV1. Hayi sigcwele indlu nje asifikanga sigalelekile. Ngiyanibingelela nonke emakhaya ngithi sanibonani. Lo naloyo ke osethola ithuba elihle kangaka lokuthi ekwazi ukubona uDr Mngcwabo uyahlehla. Kanti lokho libuza imibuzo uTawu noze niba baseNewcastle. Cha kanza ukuthi iNewcastle sithathile simbathile ila namhlanje emzini omkhulu wakaSiyaviva TV1. Abantu bengakulibali ke ukuthi le interview esikanye nayo noDokotela uMngcwabo uyahlehla. Isizathu sokuba khona kwayo ukubaleka kwakho. Ingakho ipen nephepha fanele uthathe. Dokotela manje siye kude kakhulu. Kunezinto esingakwazi ukuyicacisela abantu ngenxa ukuthi lapho esisuke sikhona ngaleso sikhathi usokunezinto ezinkulu ezehlayo nezenzakalayo esingabalula okuningi esokhuluma futhi ngakho kuyo le interview esikanye nayo nawo. But ngiyafisa ukuthi namhlanje ake sifundise abantu ngama product akwaMngcwabo uyahlehla. Yebo cha ngenhlanhla enkulu nje ama product nje social MC sewakhona. Futhi ngamafuphi nje asahamba kahle kakhulu noma asenza kahle kakhulu. Angazi ukuthi kuyakhiweni ngeke ngithiwa maye kwezinye indawo kuthiwe market asenza kahle kakhulu. Kodwa nje nakimi lapha eNdumbeni ngoba asatholakala khona kwamanje. Asatholakala khona. Bese ngithi ke nangilabafuthu laba ba request online. Yes. Hayi nabo shema nayi bakhorela ngendlela kamnandi. Iphinde futhi ngifise nokubonga untombazane longisizayo ekuthini abakhoriyele. Hayi no usenza kahle usenza kahle abantu basayithola into zabo ngendlela efanele. Dokotela iyiphi ebatshazwa kakhulu abantu besilisa laphana noma ethandwa kakhulu abantu besifazane beyithandela abakhonyana babo? Muva nje Pholobaso ikhona ephumile igcine ikhishwa ugogo uMangcobo laphana phansi. Athi hey ayibuye inkomo zika baba tshelani ingane laphandle zibaphuzise sibatsheda umuntu omayithinte lapha ngeke ngisho ukuthi kuphi phela hayi ngeke
bayithinte lapha kabuyisa inkomo zikababa nayo ke uyayibuya inkomo zikababa usekhona useyatholakala namhlanje namanje momfuna nje cha usuyatholakala noma befuthi kuthiwa ukuphi nezwe uyafika noma bekuthiwa ukuliphi khona lomhlaba uyafika bese ngithi namafutha amapholoba namafutha abakhulu hayi sengiphaphathe kwaze kwaphaphatheka sizwe sikaMthaniya sengiphaphathe kwaze kwaphaphatheka nawo futhi asevelile asevelile uzondindlala oil usukhona impela sewuyatholakala noma ke nje ke wona ngithethe ngiyawunegotiate lapha phansi ukuthi cha abake bathi kwajuba amandla uthi hayi yiwo kuphela nje uzondindlala oil usenamandla kuma product wami ngoba ekho manje u240 rand 240 rand awubhidilishile lo yagogo lapha phansi bathi bayancenga labafowethu wathi ufuna 240 rand uye nje kuphela ke osenamandla nosenolaka futhi engizothi kubabukeli nakubalandeli bale page ngiyafisa ukuthi engathi makudiwa kukhisimusi wonke umuntu angaya kukhisimusi ewuphethe nje abuka ukuthi kuzothi maqala uJanuary yini nani ezomenzakalela. Dokotela kunesiqubulo esithi one home one garden ungakusho yini nakubantu ukuthi akube nomuzi owodwa bese kuphinda kuba nalamafutha umuzi nomuzi awube nalamafutha ukubani kuthiwa nje kuya ngami noma ukubani kuthiwa ngiyazenzela futhi ngalomusa nje nginawo bengingathi mhlawumbe mangabe sethengeke lawa aphela bese ethi nje ongakhona ungipha nje ikheli ngingamphaphathela nami kulosisi lo uTohati cha awuthumele phela kuleli kheli ukuthi kuyofika nje le product le ngoba inamandla amakhulu kakhulu. Dokotela umngcobo uyahlehla esikhulumisana nanje manje ngizokuye ngibuze ezinye zezinto abantu abakhuluma ngazo kakhulu kunento ethi omunye lapha ya uma kukhona ugogo noma kuyena ubamba front line bathi baphuma kukahle ungconywana ngolaka kodwa abafowenu hayi banolaka kuyiqinisela ngakanani lokho nokuthi kwenzeka kanjani mhlawumbe into engafanele siyikhulumela mhlawumbe into efanele siyikhuluma kodwa ngoba sila emagcikeni akithi cha kulungile njoba ngisho njoba babukeli ngihambile nami ngiyanqena phela sewukusengeyimithi noma sewukubahleba lokuthi hawu ngokuphuma nje ngelanga elilodwa usuhleba ngathi leThekwini usuthi sinola usuthi kunjani kodwa ke mapholo basinamela too much engingakusho mapholoba nengingadalula nje kubabukeli lapha emakhaya kuya ngeenkinga phela nokuthi wena yini oyifisayo ngeke nje ukuthi mhlawumbe ngiyifunela ngiyabekisa nje ngifuna intombi abathi usenamile bese uthi lapha sengizobambeka ngiqiniswe cha angiphela mangifuna intombi le bazongithinta nje ngeidledlana zakhona ezithambile uthi mama ngibona ijabule bese ke kuphinde kufika omunye athi ngihojwa abantu bafuna ukungidubula noma bafuna ukungiloya cha kufuna phela sikubambe nje uthi nawe uzidawuba ngibamba bethi bayafika laba abantu ababambe nje phela sikubambe kodwa ke emlonyeni asiyi akumphelele kodwa nje kokunye ubambeka nje uqiniqiniswe unawe uthi uphume nje ubondawo hayi bangibambile. Dokotela umuntu ohlala efake ubucwebe obuhle nobuyindodla zeimali masikubheka uyezansi wehla nje wena kungekho okukhumulile emzimbeni wakho but kuye kube nekhwele lithi abantu abakucophelela u1 no2 no3 mhlambe ngeyibomu namhlanje singena kukusho konke kodwa simfundise esuke ekhaya eqonda ukuthi isicathulo sisho ukuthini maye lapha ezansi nokunye mhlambe kungaba izinto ezomgoqwane okulekeleleka kahle mayefike ngena nakho okokuqala nje ngike ngithi mawungena lapha phansi iwashu ungaliphathi ngesizathu sothi uzothi na ubambeka mhlambe kwenzeke liphume iphini ngaphela kumele sikuhloniphe lokuthi
wathi ukuluza nje isendi lakho ungahlelile akukuhle ngesingami so uma usungena lapho thothi ubambe mhlawumbe kabi sekumuncuka ke iwash lakho seliyaphuma bese ke uzobuya uclaim kubani phela thukelisele lapha phansi usuke nje ngisho kulelo banga lelo bese ngithi futhi ephulukweni mangithi ibhandi ungalifaki emapholo cha nginesizathu esithi mawuzofaka ibhandi phela ningene nabo ababili abathathu bese lo wesithathu athi ngicela ukuthi ningilekelele lapha umuzi wami akusahlelekile kahle mana bese bethi cha ukuthi siulule noma cha ukuthi siulokhozi uthi baye mhlawumbe mabekulekelela lapha ijaspend lebhande ayisakuthinti kahle uyabona ngophela indawo lezana ikhonco lelintsimbi linjalo ayish lapha ke dokotela emanopsini namazinyo zonke lezi zinto enjalo cha la macici amacici namazinyo ngoba khona enye inkunzi engayibuza eceleni jaja hayi umkhulu wasale sengibikela ngoba mina ngiya-actor into engangiyi-actor ku-TV ephoqa ukuthi ngibe nalo luhlobo lamazinyo so wasengikhulekela ukuthi ngisheshise le cha asifiki nje kwakufika phela amazinyo hey usekunabalula lokuthi amazinyo cha asifiki lapho bese ngithi lapha emacicini sisenzela phela leli banga leli bangatshela nje usisi bangitshela nje usisi ukuthi phela uyabona nje mawulithinta ngazi nomakoti wakho uyalokhuza uyafaka alright ngiyaqala babukeli nqa ukuzimapholo bethi asidlule lapho ukuthi phela la angithi lezi ndawana angifuni namapholo bangokuthanda abalandeli nabantu engibasizayo angifuni kuphume umuntu lapha esethi ngithinteke kabi noma ngishayekile yabona so ngisuke ngibalekela leso simo leso uzothi mabe bakuthinta mhlawumbe baqinisa bona abayazi kwakuyazi lento uthothi bayindlebe isigcina sekubangathi manje udabwa ngapha emsinga kanti cha akusinjalo uthothi usibambeka kabi mhlawumbe angazi noma bangivumelana babukeli cha kwakustyle vele kuyisiki ireza kuyindlebe kudala kuyistyle sahamba saphupha udokotela uSherlock impela ukuthi kube ngathi usuneyihibe ayizulu leso njalo kodwa kuthi akube njalo bengingakakusho lo kanjalo bese ngithi ke futhi impela kuba nje iloko ngisuke ngilokhuzela nginqanekela noma ukuthanda abantu engibasizayo okay dokotela silandise ke manje ngaleyo ukuthi nangu uyakhala lo utshene omunye ngoba bayafa ukuxoxa mase bebuya lapha akekho ofuna ukuhlala lento yakhe esifubeni uthi hey kumina kuthiwa khona okhalela ukuthi yena akachajwanga ezantsi kodwa uzokuthiwa umunye uchajwe ezantsi ufuna naye uchajwe ezantsi lo suke njengoba ngikwengasho nje mhlawumbe noma ngake ngasho kuma video mhlawumbe ayengitha wami nawe futhi njengoba wakwafika lapha babukela ngazi ukuthi ngonengani bathi nangu mapholo bese geqa amagula ngoba ngilapha uyofika uyazi mapholo ikhona le engicela ukisho yes ma umuzi wakaKhumalo nomzi wakasithole nomzi waSikhosana imizi emithathu ngeke izizi zifana mhlawumbe lo wakaKhumalo ngizolapha ngamanzi ahlaza mhlawumbe lo wakasithole lo ngulaphe ngeCoca-Cola lesiphuzayo manje athi usuyabuka iprice ye-still water ne-cold drink ayifani so yilapho kuba kanjalo mhlawumbe nawe mawuzongena lapho uthola ukuthi abakunikeza iprice basuke bebuka inkosi yami ikhukhu lakho uthi inkosi yami ungabe ngiyafisa ngiyacela ungaboba buhlungu ukuthi mina kungani ngingachajwanga kodwa usuku uzosizakala usuku uzosizakala nothi ngoba usuku ungachajwa ngoba mhlawumbe bengeke bakusize yini mhlawumbe dokotela siselapho ngiyafisa ukuthi
simotivate le yanto yokuthi awukwazi ukubamba ingcingo i-second ne-second ukhulume nezwe lizwe ukuthi usuke kudalwa yini esuke kubambile mhlawumbe liphi icebo abangalisebenzisa elingenza kube lula yonke into uyazi into engenza ukuthi kube lula yonke into babukeli ababukeli nabafisa ngosiyami ukukhuluma nami ocingweni ngiyatholakala yes it's just that ukuthi ngisene nombolo eyodwa leka o73 amandla bakithi ukuthi ngithole eyesibili awakabikho benganikela mabetha amandla wakabikho niseyodwa nje okwamanje kodwa ke Mapoloma uselapha ikhona niyase officeini yes efoneleka phela ekseni yes phela ekseni uyifonela leyo bese ukuthi leyo sibili mawuthixeni udoda mhlambe ikhathi wile kanisa akwesithi nje kusuka ngo6 wasekuseni kuze kube u6 futhi wantambama okay leyo izobanjwa noma kanjani just ukuthi nje uthi no ngisacela ningidlulisele lo mlayezo noma ngisacela udokotela ukuthi ngicela abambe ucingo lolu bayakwenza lokho noma kanjani okay dokotela ikhona into eyidinge ekulapheni kwakho ukuthi umuntu afike nojosaka wakhe inqola noseyile ukumjikise yini umuntu wesilisa obezofuna into ethile kuwe what mesuthi wena ngoba ufikanga nonkosikazi wakho buyele ekhaya nibuye nobabili ukuze nikwazi ukusizakala ikhona into eyidinga ukuthi mawulapha umuntu befike kubabili okuyimpoqo ukuthi kube njalo ngishiswa yini lokho kuya kwaba nestory esingesihle kodwa futhi esihle uthi omunye samadoda seyesifisa ukuthatha izinqumo ezingama secret kodwa labakhosikazi ethu indlela adlise ngayo lamadlisawo agcine sebenza ekuthenini ishona la siyakhona sifika izinto zethu zingaqondi uma singahambi nabo so ngifuna sikhanyisele umuntu osekhaya ukuthi indoda ifuna ukuyoba nesecret noma ifuna ukuyolanda nje into ukuthi ibe nayo bese ikwazi ukuthi ithambise umama avuma athola umuntu wesibili kodwa lo owunyanga noma okuyena ohleli njengoprofessor ohleli njengodokotela okuungcwaba uthi cha ngiyakuzwa ukuthi ufuna unkosikazi wesibili noma wesithathu noma wesingaki kodwa lesi sivumelwano nale mithi engizoyididiyela idinga ukuthi kube khona wena nonkosikazi wakho hayi lapha awukabi khona njalo futhi ngizobe nje one man show hayi kabi khona ingani Mapoloma nje ngiselo nje kwakwenza ukuthi sihleli kanjena bafike phela labafowethu bathi mkhiphe lo hayi ukuthi umkhiphe ngoba kukhona into wrong no bathi mkhiphe khona isifisa ukungidlulisa la yabona kuyenza nje mangabe ufuna i1 on 1 awengibiza kanjalo yes uyayithola mawufisa futhi wena uthi cha nkosiyami ngicela ukuhamba nomama noma ngicela ukuhamba nobaba kuze konke enguzwayo sikuzwe ngendlebe eyodwa kukuwe kodwa nje anginako ngempela engingathi cha phuma wena hayi dokotela kune video esanda kuyikhipha yakho ilesa kuyi special nikade sikhona ekhaya ucabangela abantu futhi nalapho nawe futhi usejobeni lokuthi njengomuntu omelaphi solokho aqala ukwelapha into ekuthiwa special esigodlweni ayikho isho ugogo othile umkhulu othile wayelapha kudala owehlele kuwe akayazi leyo nto kodwa kuye kwaba imigomo kulokhu utsheniwe kuthiwa enzela abantu manje wabenzela abantu emva kokuthi ubenzela babuya bezodusa kodwa kunento esalayo ethi loyo naloyo ozekhaya lakho wesifazane yini elindeleke kuye because bafikile abanye babona kungakhuzwa umuntu ngendaba ebhlukwe kungakhuzwa umuntu ngendaba enzila kungakhuzwa umuntu ngendaba ukuthi iduku lipho sivezele impuka wasenza nosenzana kodwa kusenomunye nokusaba okuyena ohlabelayo uthi awu umngcwabe bese ngasabakhozi ngane abantu masebenza kanje into esingakaze sayibona le into yokuqala ngifisa ukuthi sikhulumisane ngayo ukuthi mhlambe kungani lapha kamngcwabo ezinye izinto eziyimthetho kwezinye igodlo sibone lapha zishalazelwa hayi kuhle kakhulu futhi usikele lo ihlaba esikhonkosini mawungakubuka Mapoloma bonke abantu ade nginabo kade ngibabeka inhlanga eyodwa phezulu ekhanda bawofakazi bami bonke ngesizathu esithi mhlawumbe ukusuka ngaphezulu ukusuka nje akwento ukusuka la siyela ngaphansi mawuzokhumbula lapha especially sasikhuluma ukuthi especially singomhla ka30 kwaba khona abantu abafika ngomhla ka29
so kusho ukuthi lowo muntu loyo mhlawumbe ngokwezempilo yes akaphelele kahle akajabule kahle manje ngoba usefikile usezela kamncwabo ngeke sigubhe ukuthi manje wena kungani kunje into ebengangiyithanda lapha kade bethi mayifaka mhlawumbe kufakile aphinde phezulu aphose ahenqe afake ihiya noma ahenqe nje obesha umapholobo lokho ke ngiyakuthanda ngakuthokozela kodwa mama ufika nje phela kunjani umphakathi nensuku ngifuna umayelele emathuneni bakithi Kuyacaca phela ngifuna phela sihlonipheni konke sikwenza kuhambe ngenhlonipho bafowethu and bese ngithi emapholobo ngibuza umbuzo omuhle yes ngiyafisa phela ekutheni njoba ngenze lesa special ebengisenzile bengiqala ngqa and kunabantu kade siqala nabo futhi nanokubonana phela ukuthi siqala nokubonana khona nje kade besuka phesheya kwezilwandle yes khona nje nabelungu futhi kade bekhona lolo hlobo ke lolo ngeke ke bafuthi bese silitshela ukuthi cha hamba ngalendlela yes nawe usazoyifunda kuyona inyathuko naye futhi usazoya afunde ngendlela tho lapha nakuhamba kanjena nakanjena kodwa nje abendlu yakithi eminyama Nkosi yami ngiyabonga ngiphamisa izandla zombili ngithi hayi ngiyabonga khulena enakwenza nanokuhlonipha nje ngaphela enye into pholoba umuntu udalwa nayo yes enye into udalwa nayo mawudalwa nayo mawusufundiswa usufundiswa ekutheni kuedeke kulento wena onayo kuwe exactly uyethi ugogo wami umuntu akazalwa kabili uma nje fume nje kubo ngeke uzomguqula la ngeke umguqule futhi ke ususe lapho nje emapholoba ikhona lento mina engihlale ngisho kuma video wami ungakubuke nje uyilandele ethi yonke lento le yalabafowethu ila kimi egazini yes kuphelele nje kula egazini masidibana nje nami mhlawumbe la idropini ungakuyibuza imibuzo eminingi hayi uthi ngempela kunjoba abantu besho uyena umncwabo lo ngempela ngoba lento ngayidla ngayigwenya ngayifaka egazini ngayibophela nje ngiyibophela into ongena kuyihluthwa umuntu futhi awuqhudelani ngayo ayish wavelwa shaya khona ke sathi uqedela phela uvelwa shaya Ningizimu Africa worldwide sahle naye ke uDr Mncwabo uyahlehla ngeke ngayibuzi le because iyashisa kuyimanje ya trend einkundleni zokuxhumana abantu abaningi bathi bagcina ukuyibona ngenyanga eyayihamba eThekwini yakaqwabe uGumede ngifuna ukusho lokho bathi ayiphindanga abakhona dokotela uzwakale ngifuna ukusho ngendlela eshiwa abalaleli lapha kodwa ngithanda futhi mase behlukana phakathi ngizokutshela bachaza bathini mase bekuvikela abanye beza ngokuthi bayahlaba bayaphukela abanye beza ngokuthi bafuna ukuthola ukuthi kungani ngoba umngcobo akasifake iNingizimu Afrika umuntu nje ufanele umbuzo le umbuzo eyibonela ukuthi uphuma kanjani kuona mawumhlula futhi nizobona nina maye uphendule kahle nibona nina kodwa isolo kusaqala thina ukuba seduze kwakhe sim interview la ku Siyaviva TV asikaze sezwa umngundaza kusala nestem sokuthi ayi wafohloza ke la kutholakala kahle Dr Mncwabo uyahlehla uzwakale uthi mhlawumbe ngingasho ukuthi uthini kodwa ake ngithi thi inhlamba engangoba babengibona ngoba ngathi usho ukuthi ushisa itestile nje sikumuntu wathi hey wena lokho lokucabanga manje qoba yabo bathi ke bona abangakwena bathi wenze kahle bathi ukufa akuncengwa isho uhlanya mawulapha uyabona kufanele ukuthi ubuye ukukhombisa ukuthi ubani ukusho ngoshovo okwesibili iphuza abalivezile bathi ngathi bathi inyanga nenyanga mayenza umsebenzi onje ngathi isuke irobot and nami ke sengifuna manje ngikusize phela na usinyanga bazithi ngikulekelele phela lapha namawuzokhumbula nje mangibafaka uthi promise people mawuzokhumbula nje lapha mangibagcaba yes ngoba babegcatshwa yimi
hayi lapho ungibukela nje uyithatha ikitazi uthi nangi ngiyakhuluma bayithi ubuze ukuthi njengoba nje kunjena bayithi uthuleleni uyithi nje phela amapholoba ngeke ngiyifake ngobumnandi futhi ngeke ngiyicele ngeke ngithi amen haleluya ngeke phela ngangabhabhadisi lapha futhi njengoba ngangiyifaka nje lokho ngangikufaka kuyakhuluma babukeli kuyakhuluma njengoba kukhuluma kumele nami ngiphinde ngiphimisele ngidlulise uthi cha hayi kuze mina nako sizo connect ekutheni mangufaka kuwe kuyapi exactly because omunye udayi ngathi kune print out shuthi laba base befaka umqingo thizeni ukuthi manje humusha uthi uyabona uyaqhamuka omunye uthi uyahleka ke lo munye ufaka ama emoji ngwabo uyahleka uthi kodwa ungakuyisho mina nje kanye ngisurprise ukuthi yena ukhalela ngathi ikhale nje kuyena hayi kusuke kuyinhlaka phela ungiyofanayo enhlanga ngoba ngephindi phela ukubuka lele nhluphe mangabe uyowathola lawo magama kodwa angiwapromote mhlawumbe mangongithole nje la ngwaqweni ngisaba ngisho ukwakhipha kokunye ngiyasaba nakhona futhi lapha kuzwakala kube kanye solokhu kuqalile mhlawumbe ngalizwa kanye mhlawumbe kuyophela inyanga mhlawumbe lapho manje seloze kubuye mhlawumbe ngoDisemba futhi ulandelayo Ningizimu Afrika sesizophetha nodokotela ngoba inhloso okukhulu ukutshengisa nokuthi ezinye izinto asibalekeli nje awumbuze mapholoba this and no nangu umuntu nje sikhululekile ukuthi singakhuluma nanoma yini naye futhi maye ngashayi khona uzosho izwe lizwa lonke asiphetheke ngelokuthi dokotela ufike wathinta into ye membership ngesingene kuyona kakhulu ngoba useyinhlelweni abameli bakho i-team yakho sebenza nayo yonke into usancengwa futhi ama-brand amakhulu ukuthi lento ye-membership ngathi ubungasondela eduze kwabo ngamanye amazwi ikhona into ezoba ibhomu because kahle kahle angikusho ukucaca ukuthi mina ngoba ngiyihogela isuka khona ikhampani vele njengamanje emncengayo enkulu ngendlela eyisimanga ukuthi ifisa ukumenzela likhulu mayelana nalezi zinto ze-membership ukuze kukwazi ukusizakala nini asibuyele kuyo kancaneke ifuna ukuthola ukuthi kokuphatha kanjani mawuthi usho into bonke abantu bemali bethi elethu because uyithintile lapha kancane lento ye-membership kwathi bonke abantu bathi lento ngcono kube kwamanje siyayenza kuye kwenzakaleni kuwena once waliphimisela bese ziyakhala angazi amapholoba ukuba ngithi umama nje ongizalayo usekhona ngabe ngiyabuyela ngiyombuza ngoba ngwengize ngiyibuza ukuthi angizalanga ngembethe emhlaba ukuba ngithi usekho lapho ngiyambuza angifunele ukubuzwa kwezinye indawo kuthiwe ngathi ngazalwa cha nginginako nje kulakini into engiyayisho and angiyisho into ingeke ithole support njengamanje njengoba nje sikwesakhuluma nje wasikhulumile nge-membership sekunamakhampani asefikile kimi athi impela acela ukuthi angifake isandla lapho ngiyabathembisa-ke ngithembisa nje wonke umuntu ozoba nayo i-membership yami ukuthi ngempela hayi-ke mawuzokhumbula silapha ebaleni khona lapha ekhaya kwaDlamini ngathi kule membership izophatha nokuthi mangabe kuthiwa mhlawumbe noma be use Cape Town ngawukhohlwa manimizi yase Cape Town mapholoba nkosi yami i-support engiyithole eCape Town ingapheko kwenza ekutheni nje mangikhuluma basheshe baphendule ngathi bawo makhelwane wami i-support nje yabo yinhle kakhulu ngase ngithi ngifikele umoya ukuthi kuyi-membership yami mawusuyiphethe noma bekuthiwa ukuphi i-membership yami izobe ithi noma bekuthiwa nje ufisa ukuthini ngimvele ungishayela ukuthi ibhuti ungasasho ukuthi mkhulu umncwabo futhi ibhuti manje ibhuti ngolesihlanu senza ukuthi la ekhaya ngizophendula ngithi awumfowethu loyana ngifuna ukuthi siphinde i-membership ibe nanobungane nje ubungane obembatha ngisho umndeni ukuthi cha nomfowethu nginobhuti ngoba why mapholoba kunemndeni la phandle ebhuti engabukani kunomuntu la njengamanje thothi uhleli nje endlini noma mhlawumbe kule ndlu lesaba umoya uphelela akathi uzothi nayiphuma athi ibhuti kubani baba kubani gogo kubani yabona so uyalifuna lelo thando so le membership yami iphethe zonke nje lezo zinto lezo ekutheni nje mangabe nje unaleso sizungu
ungishayele ngisashayeleka ngisatholakala. Yes. Dokotela sizophetha ngele ukuthi ke ake sibuye manje indaba yezinto ezijulile. Mhlambe kwezinye uzoshaya nje uyebo, ezinye ushaya cha, noma yes no, ezinye uzonaba ngokukhulekile. Udokotela uMngcobo yahlehla ngabe unaso yini isadawana? Mana-ke ngoba usinyanga akwengilekelele hlukanisa esinjani esiphilayo noma mhlambe amafutha noma ini ngoba phela la esadaweni ubungozi osebenzekile. Yes. Sokona labo futhi abadayisa amagundwane bethi sadawane manje yiyo ngivula ukuthi sisizana ukuthi ubuza kuphi ngoba phela ukhuluma nami manje lapha ngithi asithi ongakwazi ukusithasisela entweni yomuntu bese kuhambisana nenqobo yaso esiyenze umuntu yebo. Cha nginalo lonke uhlobo lwefutha lendlanhla akwengeqe nje kuyisadawane ngoba hey nothasi laba sebethatha i-kicking oil bayipende bathi isadawane. Isadawane emapholoba asiphatheki sinoma kanjani. Isadawane akusiyo into uyabona nje mawungakufike naso la endlini. Yes. Mkhulu nje umonakalo ongavela la endlini ukuthi ufike naso. Yabona kusiyinto nje ongayinikeza umuntu unigijima nihlangane la emgwaqweni. Nethi usiko laso lesi usiko laso that. Hawu. South Africa siyaphuma siyaphela manje before siphume dokotela siphi inombolo zakhe singakwazi ukuthola kuzona. Usiko laso ngeke phela nakhona ulenze ujahile nje hayi thatha fake embuphini. Hawu. Wenze nje ugijima. Ubungozi ke ubungozi nje ke baso nabhuti bukhulu bujulile. So ngeke ngithi ke anginaso noma futhi kunjani abanaso bakithi ngibashayile izandla ngishaya ihlombe ngithi hey bakithi hayi niphethe into yamampela kodwa nje ke mina ngolwami ulwazi hey nibhasobe nalabo abadayisa amagundwane hayi bamengenhla. Zithini inombolo zadokotela zifika amagundwane? Inombolo zami 073 073 219 219 6664 6664 034 034 00 00 004 004 00 00 1 ibiza wayithe dokotela. Hey baba buke yabona inosofa lo uthona mhlali kusofa obizayo namhlanje nganza kwethu manje uyabona ukuthi cha sabathe ngiyawulekelela idaya ngizama ukucokana hayi ufuna ukuya nami kwenye indawo it's 073 073 219 219 6664 6664 it's 034 034 004 004 00 00 11 11. Sibonga kakhulu Dr. Mngcobo kuba kanye nathi uNkulunkulu akubusise. Sibonga nokuthi uhambe wafika la. Awu ngiyabonga kakhulu babukeli Nkosi yami ngiyabonga kakhulu nani nawe nje ububuka ngedatha. Ayi ngiyabonga kakhulu nje ububuka ngedatha njengathi ungathi mangabe ngiqeda mase ithi nje membership yami seready. Utshela mapholo bakade ngaqala ngikulandele ekhuluma ngale membership. Ngicela ungenze oqala ukuthi ngiyithole. Awuboni kumnandi siyaviva no MC Polobas siyaviva awubeke kumnandi siyaviva no MC Polobas siyaviva kumnandi siyaviva no MC Polobas andile umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva